ikhuselo laphezulu ukuze thina sonke sisindiswe lakazuka ikhuselo ukuze thina sonke sisindiswe lakazuka ikhuselo Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuthanda moyo ngcwele moyo ngcwele moyo ngcwele sisho njalo bangcwele ekseni sizosho njalo bangcwele ekseni sizohlabela sonke simkhumbuze ukuthi uJehova uyaphila uNkulunkulu uyabusa koze kuphela iphakade ebusa ekungekho omnye uNkulunkulu onophinde abuse ingeye kuye uNkulunkulu kuye yedwa uJesu owafayo esiphambanweni uyedwa uNkulunkulu owavukayo ethuneni ingekho omnye uNkulunkulu oyaphinde afe avuke ingenguye uNkulunkulu impela Jehova ekseni siyakuthanda moya ngcwele impela uNkulunkulu ekseni siyakuthanda lilo ayo Jesus Jehova ekseni sikuthanda singabonanga uNkulunkulu wethu ngcwele sikuthanda noma uNkulunkulu kunjani kodwa siyakuthanda haleluya kuthanda
Jerusalem, oh, lift up your voice, sing, Hosanna, Hosanna, Hosanna to entabeni yakho engcwele. Thank you, Lord Jesus. Ungukumkani wobungcwalisa. Hallelujah. Wena Kristu. Hallelujah. Ekseni asimbonanga ofana nawe. Hallelujah. Ekseni asimbonanga nonjengawe. Oh, Jesus. Sikhona ke bawo sizonqula wena kule ntaba. Sizonqula wena mdala kunensuku. Hallelujah. Wena owawukhona emandulo. Hallelujah. Umhlaba ungekabikho. Nezinto zonke zingekabikho. Kodwa zonke izinto Oh, Jesus. wazidala ngezwi lakho. Hallelujah. Kuba lona lodwa liguwe. Hallelujah. Lona liyaphila. Hallelujah. Lona awulijikeli. Hallelujah. Lihlala limile njalo. Hallelujah. Lona lodwa lihlaba lohlule. Thixo wethona amandla onke. Wena inzulu yasimanga. Inzulu yemfihlakalo. Oh, nothengawe. Hallelujah. Oh, yes, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Yes, Lord Jesus. Phakama Nkosi yenkazimulo. Thank you, Jesus. Akho nto singayenza ungekho. Hallelujah. Thina ngawethu amandla siyehluleka.
wena wedwa ungcwele. Hallelujah. Uthi abo bakunqulayo Hallelujah. mabakunqule ngenyaniso Hallelujah. nomoya. Oh, yes, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Na kukuvuka komzimba ekufeni nabo bomi na Ubomi obukhona. Oh, yes, Jesus. wena wedwa waloyisigwama Hallelujah. bathi bayakuvalela bahluleka. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Kukuvuka komzimba ekufeni nabo bomi na ubomi obukhona phakathi. Sithi na ukuvuka komzimba ekufeni nabo bomi. Oh, Jesus. Akukhona phakathi. Nanemasangweni akhe ngokubulela nasemakhusini akhe ngentombi ibani nokubulela kuye. nintombi seyikhala kena. Kodlula nomhlaba. Hallelujah. Ubanga uNkulunkulu. Bayada. Hallelujah. Ayinkosi engcwele. Ayikho enye inkosi ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Usani makhotose. Yibani nokubulala kuye. Nedumisa igama lakhe. Hallelujah. Sani kasuni mandosha. Iyo. Kali amahasa. Iyo. Kotetete seta. Ili mama kosa. Ayanda kosa. Bayada kosa ngwale.
Nkosi yakho konke kwaba ngumangaliso ukuzalwa kwakho elihasuta haya yini mando shota phaya uhlala sihlalweni somkhosi helikamando shaya yaba esasazulwini ziyakudumisa amakherubi namaserafu athi ugwala ugwala Sana Marcos. Namaserafi humela wena jalo kokuthi Namaserafi humela wena jalo kokuthi Siphakamiseni izandla sonke sivalena amehlo wethu sihlabelele lo mhlabelelo kungathi siyambona ehlele esihlalweni somkhosi hini hasuni mandrosha lendianda khosi liyangapho redroshi katasaya
sisemthandazweni. Nkosi yethu yankazimulo. Thank you, Jesus. Bayade Nkosi yethu enamandla. Bayade Nkosi yethu engcwele. Siyathaba phambi kwakho. Sizokunikeza udumo. Iliyanonroshika. Ininina mandrosha. Iliana mandrunika sikaya. Ilimandrodro shinimaya. Eliha sunimandando. Ilikaka. Ilakaka. Ilanananaji. Ilimanranranrasu. Iliana manasikaya. Siyabonga sithando somphefumulo wethu. Siyabonga mnikazi webandla. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu olungile. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo. Siyabonga uNkulunkulu othembekile. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Siyabonga Skalo. Siyabonga Siphelo. Siyabonga wena wenzile amazulu. Wadlala umhlaba njengenduwangu. Siyabonga lizwi elinamandla. Liviwe ubumnyama baleka. Siyabonga wena ohlala emagebhugebhu. Siyabonga wena wenza indlela ehlane. UnguJehova angcwele. UnguJehova ophilayo. UnguJehova wayekhona. Umhlaba namazulu engakasekho. Ukufanele ubukhosi. Inkazimulo ingeyakho. Ubugcwele bungobakho. Hallelujah. Sithi bayathe. Oh Jesus. We worship your name. We give you praise. We give you honor. We give you glory. Asimbona mnyonga linganiswa nawe. Asimala wafaniswa nawe. UNkulunkulu wahluka ngobungcwele. Uhamba phambi komkhosi wasezulwini. Ingekho khona. You are a great I am. How excellent is your name. How marvelous
Marvelous is your name. Lona lodwa liyamamazwe ezulwini. Lithi izwi lakho amakerubi namaserafime elinye liyamemeza kwelinye. Lithi ungcwele. Lithi ungcwele. Lithi ungcwele. Jesus. Lithi ungcwele. Lithi ungcwele. Lithi ungcwele. Lithi izwi lakho phambi kwesihlalo somkhosi. Nkulunkulu kukhona ezinye izihlalo zama-elders asezulwini nawe yehluleka ukuhlala kuzo. Uma nzebona ubuso bakho athula imiqhele athi bumfanele ubukhosi. Uzukiswa na indalo ingxangxasi nenzulu zazo ziyalazi izwi lakho futhi ziyalithobela. Wena obekela ulwandle umda libe seselingadluli. Inkanyezi zizwe izwi lakho athi ohlabelelayo mayisa yonke indalo. Ithi umkhulu wena uze kube sephakadeni. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Baba wethu olungile. Thank you for your awesome presence in this place. Enkosi Thixo wethu ongcwele ngewayini elitsha. Oh, thank you, Sandika Mahados. Thank you for the new oil, Emsimkul. Samano Sikatahan. Thank you, Lord, for the streams of revival that are breaking forth. Salamahaya, Kenosapa, Lepradogatas. Lord, I'm simple. We shall worship in truth and in spirit. We shall run and never get weary. Usaka pahatos, heleke pahatos, samanekenos, usapasayala mamahados. Hallelujah. Uzamazamisikibi. Of your presence, Emsimkul. Hulini Musika. Siyabonga ukuthi ibandla lizongena kuqala. Zonke izigula ziphethe ibandla. Hulini nomoni kushe. Samahaya. Hulini mama kushe. Pahados. Ilina baba. Ila pahados. Iliana kuyaliosa. Sibona uhlelemba amagebugebu. Sibona intaba eziphakeme ezithoba phambi kwakho. Sibona ibandla linyathele esinyathelweni zakho. Isapakapahatos. It shall be known
that there is a living God, and Jehovah is your name. Hey, Hoya, Elimahasa, Nanazikaya, Elekepahatas, Elakatokosatas, Elekepahatas, Labratayanatos, Leketos. Sapatayana hados, Likapayana kados, Leprahatos, Sekemaha. Awesome God, wonderful God, great God. Inani kuili hasi. Kusi ulini kusina Iliana kuyani pasute latika tusata lina makuyani pasuya Eliano kuyatika lepetena kusia nama. Idikanakasuya lipatikatisa enini manu
simulo ikhona inkosi ikhona inkosi yakasimulo Siyabonga mongcwele. Siyabonga mongcwele. Siyabonga mongcwele. Oh, siyabonga mongcwele. Hayibo! Siyabonga! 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 Siyabonga mongcwele. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our helper. Thank you, our helper. Thank you, our helper. Thank you, our helper. Jesus, thank you, our helper. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, our helper. Holy Spirit, our helper. Holy Spirit, our helper. Holy Spirit, our helper. Alibonga igama lenkosi. Lungile inkosi, ithembekile inkosi, iphakeme inkosi, iyakhazimula inkosi, ingcwele inkosi. Hallelujah.